Bengithi lizokuna isahluko sesihlanu. Aluzibe uvalo. Axolise ingqondo emgaqweni lona ophithizela izimoto. Nebala ayishaye kancane imoto yakhe. Inyuke ngoVictoria Embankment. Emsakazweni kudlala umculo opholile, ayengawuzwa nhlobo umhlengi. Ingqondo yayilwa nokuhlela amazwi azowabeka kuNontobeko. Azomenza ayibone futhi ayamukele lenkanankana ayezotshelwa yona namuhla. Izandla ezazinkonkoshele isitelingi semonto zasezimfoma futhi. Nebunzi selithanda ukuba nomjulukwana nanxa kwakupholile lapha emontweni. Kuhaleza umoya owawungeniswa yi-air conditioner. Emva kwemizuzwana yafika imoto yakhe phambi kwebhilidi elalineflethi likaNontobeko. Wake wathi ukuzungeza isikhashana umhlengi ebheka isikhala sokupaka imoto yakhe. Kwakugcwele lapha. Ingekho indawo yokupaka. Konke lokhu kwamenza wanxapha, wanikina ikhanda, wabuka iwashi elalimtshela ukuthi sasithanda ukulimala isikhathi ababevumelane ngaso naNontobeko. Wayesathi uthatha iselula uyamtshela ukuthi usefikile. Usaqalaza indawo yokupaka ngenkathi kuba khona imoto ephumayo. Akapange asachitha isikhathi, wahlehla wayipaka neyakhe imoto. Wayicisha, waphuma, wahluthulela. Wahla nje, sekuxega amadolo. Uvalo seluyazenzela nje. Waphinde wawuzwa lo mjulukwana, umfoma ebunzini. Isandla saya sigijima ephaketheni. Saphinde sabuya neduku lukasilika elimhlophe. Wayezesula, waziphephetha. Washaya kancane, waqonda emnyango wawuvulwa ngunogada ngalenkathi esondela. Unogada wambingelela ngenjabulo njengenjwayelo. Wavuma ngekhanda umhlengi. Okwakuyinto ayeqala ukuyenza. Wabhalisa yonke imininingwane njengenjwayelo. Wasala enikina ikhanda unogada ezibuza ukuthi kazi kwenze njani namuhla kumhlengi.